Olandelayo? Kwangena indlondlo madoda, indlondlo zeLabour Ward. Izinto ezingazwa buhlungu. Osisi bendawo, abaphathi bendawo. Omastende, mina ngicabanga kumele uvele nje usale sozihlalele eLabour Ward uvele nje umastende wakhona. Yabo ube permanent resident lapha eLabour Ward ngaphela sekukwakho. Unjani ke? Wena lo muntu imina wani? Umuntu akasakwazi ukuze clinic nje ngokuthula. Nina niyakhuluma ngathi ninama shares la ekhaya. Sanibonani. Yanes. Ngabe ngithi kudala sagcina namanje unyaka nonyaka ula. Awuphathwa. Mhlawumbe wazi ucabanga ukupreventa mhlawumbe ujove ngoba phela uyazithandela nje le mpahla kuyazicacela ukuthi cha uyazithandela and yabona nje uyithanda uyidla ingena plastic. So awukaze nje ucabanga mhlambe khona izinto ezikanjalo yabo ongazenza ukuthi nyaka nonyaka wena njalo sikhalela wena thina. Kumele sizibeke nje ekhalendeni ukuthi nyaka nonyaka nje wena suke sikhayizelwa uwe la eLabour Ward. Ube nje kuyisimayi ayibo sesiyakwazi nokuthi ukhala kanjani. Bakithi. Njengoba ubona mina inhliziyo ngila nyaka ubona uhamba nini la ngaphela na uhleli siyafana mina na uhleli ngathi yakini le clinic. Akuthethi wena sana lami kuthethi hormones manje nalowa kuba kaloya hayibona siwaya nje esikoleni noma mhlambe wafakwa la usangana umuntu ombuza wena obvious wakuba ngithi wonke bazalwa yimini. Cha phela ngisho ukuthi bazalwa ubaba oyedwa yini ngiyakwazi phela wena uyebo ngiyahlanya yini mina ngizomelisisa lesi sihlama lesiya ngeke nje ngisabuyela lapha yabo baba kalona usethanda ukufa yabona njena oyangithathela yena ngeke libone izulu phela akafuni lutho ngamcabanga nje ngoba akafunanga nje ukuthi ngigibele itekisi namhlanje uthe nje baby ngiyakubhela ngeke mina ngifuna imingane ihambe ngamatekisi akafuni ngisho ngiphuze amanzi asempompini ngicabanga kwalawa nje lebhodlela ngilithathe ngaboni ufuna nje ngiziphuzele isparkling water kuphela amanzi uyawathenga angilethela akafuni nje ngiphuze ngisho amanzi aphuma empompini uthi akafuni lutho yonke ingane yakhe hayibo hayi akafuni lutho shame ngisho uma wakho hleze ngifonele ngicheck ukuthi hayibo uright umzukulu wami uright yini ayikho into oyidingayo uyangiphekela mangifuna iparish ngilethela iparish akavumi ngenze lutho akafuni ngithinte ngisho ispoon ocabanga yonke into nje ngiyalethelwa angibekele we hayibo ngaze ngathanda hayibo ebona nje nawe nesintawa meter uzitholele ofana nalo ngeke phela yonke into yabona nje lenganele izophuma nje i-right kabi kumele nje futhi ngibhale incwadi ukuthi ubaby daddy ukhethwa kanjani ngoba sengiyazi kwakuhleke ngibona la yonke into i-right ngokubona kwami ingane i-right unyawo lolana izinqake zakhe leza bhakithi netandla yakhe yena enze ngiyabona pakithi uzoba mhle uzofana nobaba wakhe ke loyo yonke into right la ngokubona kwami kodwa ngathi uzoba nekhanda elikhulu ngibona kodwa ke mhlawumbe ubaba wakho uzuma sazi ngibona nje inhloko enkulu lapha hawo mshini wami yiwe baba ngizokunikeza kama scan ufike ukhombisa umsholozi nqanayala indoda enamakhanda amaningi umuntu ogcina ke njengoba ngitshela ngekhanda lengane yamona ngaleyo weave lengathi enjimethera hit me ngeke nje unuzongitshelela kulethe ikhadi lami futhi ngoba usuqala ukumbhedela nazo ke izikene zakho and then yabona namhlanje mhla ka5 uzongibuyela futhi ngomhla ka5 wenyanga ezayo uzophinde nje futhi ungibuyele ngizokubhalela la encwadini yakho izoba indlela bengani ukuthi nje wazi umboni baba ukuthi muhle kanjani ngiyakutshela wena chama boy leni awusalele nawe nale clinic yababakho ngaphela yababakho na ufuna umsebenzi nje ubona mina nje ukuthi kumele ngijove ngenzeni ufuna umsebenzi nawe hawu nale bat sasizokubona ke Tombo ndlondlo yeWard indlondlo yeLabour Ward abaphathi bendawo uMastende waseWardini phela wena